uJohn Block usevele udonsa isigwebo sakhe seminyaka e15 kulona leli jele emva kokugwetshwa ngamacala enkohlakalo nokushintshiselana ngemali okunobugebengu. AmaHawks asethole ukuthi ngenzeka ukuthi unesandla ekhishweni kwethenda leyigidi zamarandi eyingamashumi 51 elakhishelwa ukwakhiwa kwesibhedlela. Amaqembu aphikisayo esifundazweni akholelwa ukuthi kusekuncane kakhulu lokhu ngoBlock. It must be similar to the Zonda Commission. You know, there must be somebody that is competent in running this thing because there's so many fraudulent matters in the Northern Cape. State capture in the Northern Cape has been under the carpet for some time. We were not surprised at all to hear that Mr. John Block was arrested at the correctional facility in Uppington where he is incarcerated already. Nakuba iEFF ihambisana nokwethweswa kukaBlock amacala akamuva, inomuzwa ukuthi lokhu kungenzeka ukuthi kunenhlese yezepolitiki. Wish and hope is that he's not persecuted for political reasons. It should be honestly because of the crime committed. Umnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo uyayichitha imibiko ethi uJohn Block uzohambela isigcawu sokulalelwa kwesicelo sokuthi akhululwe ejele. Kulindeleke ukuthi avele enkantolo yeMantshi eKimberley ngasekuqaleni kwenyanga ezayo.